Ufike ngifone ngisho hayi mkhulu ngiyalida. Hayi mkhulu kusho ukuthi wayebonga lo. Ha? Wayebonga lo ukuthi uhamba phambili. Ukuthi ngihamba phambili. Phela uhamba phambili. Uhamba phambili. Awayebonga lo ukuthi uhamba phambili ke. Wayebonga ukuthi nje ngiyalida nje. Hayi dokotela ngikuvumela. Mina ngimfuna umuntu ongaledi ngeke. Kodwa ke Funa kube khona umkhakha olida kuwona. Zikhona dokotela into esingazikhuluma, zikhona ezinye sizikhulumela eceleni. Kodwa leyo ikhulumayo nami ukangibona. Ufuyile ekhaya? Yebo ngifuyile ke. Zikhona imbuzi? Nginembuzi, nginenkomo, nginenja. Uyayidla ingulube? No. Inkomo ayidla? Yebo ngiyayidla inkomo. Uqale udla inkomo. Ngiqale ngina 15 years. Ubusudla inkomo noma udla ingulube? Cha bengidla inkomo ke. Hayi ingulube. Hayi ingulube ngaze ngayidla dokotela. Ngidla inkomo. Into edla inkomo. Ngidla inkomo nje mina. Ngidla inkomo nje. Ngidla inkomo. Kodwa hayi inkomo. Hayi inkomo. Kodwa ngidla inkomo. Kodwa hayi inkomo. Yeah. Okay. Yeah. I'm ready up we finish. Let's ready. Wenzani manje kodwa Abantu bakithi asibingelele obingelele baba dokotela ngihleli ke nobaba uzosho ukuthi ubani baba awubingelele beka amafoni akho la kehle Angibingelele baba dokotela ukhehla lenyoka lo inyanga enamagama amabili 2 yebo khehla angilichaza legama likhona ukhehla lenyoka elokulapha kube khona uyihlalo zebhasi elokulula umuntu lokulula umuntu aqonde legama elithi ihlalo lisebenza kwenye indawo lelethi itulo elithi khehla lenyoka lisebenza kwenye indawo kusho ukuthi ngiyinyanga enezindumbe ezimbili nezigodlo ezimbili okay mawufika kwesinye kufika kushintsha igama khona la fika kushintsha khona igama kube uyihlalo mawufika kwesinye ngokhehla lenyoka uma uza kukhehla lenyoka uyeza uzokwelashwa okay uma uza kuyitulo uyeza uzokwelashwa angazi mali into ngisho kabili uzokwelashwa uma souza kuyihlalo uzokwelashwa funa ngigcizelele lo ngoba ngiyalapha ubuza umbuzo buza khehla no ngiba serious mina ngibuza ngobuza nombuzo buza khehla abantu bakuzwa ukukhuluma ukuthi la awuyezwe lo usho futhi uthi hayi yebo futhi babe ngasho mina bebekhuluma ngebhavu lemali yebo khehla babesho wena noma babekhuluma ngenye into ngiyinyanga yokuqala enobhavu wemali mina mina mangikhuluma ngobhavu lo bhavu akekubeke u3.5 okay lo bhavu ngusebenzisa nento esemsamo ekhaya kini ngizoyibiza ke la emoyeni kwabantu abaningi abazazi into eziningi kakhulukazi awusindisiwe sindiswa ngakhe awusindisiwe okay ngifuna ukukhuluma nomuntu onjalo kuyangijabulisa lokho ngoba manje sikwi department eyodwa uma ngikunikeza lo bhavu lo ayodwa ngifuna usebenzisa ekhaya ayodwa efanayo efana nani dokotela ufanisa zonke awuchaza ubhavu uchaza ngiyabona uma ngikunikeza lo bhavu dokotela ngifuna u3.5 okay ebese uma uzosebenzisa kimi ungizela nehlahla lomlahla nkosi elisemsamo elisebenzele elisemsamo okay ungizele nalo la ngizokulungisela lento ngizokwenza la thathe la khona yebo mhlawumbe ufuna ibhavu ufuna mina lo ufuna mina lo okay usuyalichaza ibhavu umuntu uza nehlahla lomlahla nkosi yebo khehla uma khela ibhodwe uhlonisa ibhavu uhlonisa ibhodwe ngizehlukene dokotela ibhodwe ngifuna lebhodwe linamanqena amathathu leli ephekwa ngalo elimnyama leli lincane khona lincane lingaka ibhodwe dokotela uma uza kimi leyo dokotela iu10000 okay uza nalento ungiphathele imali eshintshekile elusi ngawo ma 5 rand 10 rand kodwa igcwale la kuleli bhodwe ikwazi ukuthi ibe 11 ikwazi ukuthi ibe 11 okay ungizwa kahle dokotela ubese ngiphathela iqhude libovu iqhude selikhulile impela linemizwezwe ebese ungiphathela ugoloko
engasele ngikho select okay yebo ubese uza kimi angisho kanje na ke dokotela akusona isithwalo lesi la ngizobazwisa lento ezithinye ezifihlile inyanga namhlanje ngizophumela obala ukuthi ake ngizobazwisa lento inyanga ezifihle obona inyanga isihamba ngeemoto ezinkulu obona abanye abantu abanamabhizinisi behamba ngeemoto ezinkulu namhlanje ngizobanikeza lonto abantu kodwa umuntu uphatha u10,000 kukhona umbuzo obuzwa abantu athi idlani lento dokotela cha ayilidli igazi kodwa inayo into eyidlayo khona idla yeah ukwakhuluma ngamaring waphelela lapha amaring dokotela akhona ekhaya ayinhlobo ezimbili khona ya 3000 khona ya 500 amadoda ke nobumama noma yini siwanikeza indoda nobani uzangifonela bese ngichazela ngamaring dokotela into nje intshontshe imali leyo izake imje into oganga nje leyo nje siyaganga nje bese siyahlukana umuntu bengafuna ukuthi umenzela just into nje yokuphila imali yokuphila ikhona into ngamlungisela yona ngiphethe into dokotela e1.5 imali nayo noma uyiphethe ngiphethe ingakanani ubukhulu ngoba iyangisinda la ngeke ngibone ikhona kodwa ayikhona dokotela usho ukuthi metho amnta ayiwo umuntu dokotela mayifuna imali yokuphila usuhambile waya kubani bafike bageja izinto zakhe azilungi ubese uzotshela abantu ukuthi bageja khona abantu abagejayo ngiyaxolisa usho ageje nje tu ageje ageje cha ageje nje ageje yaza qeda into ayenza udokotela egeja yazi ukulula ugeja umeshefile uma ukhuluma dokotela ngokugeja kukhona abantu abadale kabi behlula into eseyivele ekhandiwe nje ukuthi hayi kuzohanjwa ugeja lo uyazi ukulula ugeja umeshefile kwaphela impandla nje impandla nje uya iqhuma lenkabeni andisho ukugeja usheshe ugeja hayi ngichaza phela abantu bezo usho ukugeja dokotela ngisho ugeja nje unogeja nje kuphela nje umuntu dokotela umuntu noma uhlobo lomuntu awudile umuntu noma kwenzeka ugeja uzobona yabo uzozengichabe ukuthi hey ngeke ukuthi ngikhanyise kayise ekhandle iqonsela kuyena nje angishisa umuntu noma hlobo lomuntu ikhalathi cha akithi manje sikhuluma ngokugeja la kwabasho ukuthi ukuthi uyasho ukuthi abantu bayile kubantu bafike bageja bafike bageja khona abantu abageja udokotela ngiyasho ukuthi mina ngiyasho ukuthi uma vese lo muntu esheshile baningi amathuba ukuthi ugeje kaningcono benginesikhoshana uyazi ukuthi isikhotsha siyaqondana la umkhosha la ngishona phansi hayi dokotela asiyibeke kanje kukhona abantu abageja into emile ayilele ukhona umehluko ukhona ukugeja into emile ayilele ngalesikhathi ngikhuluma ngokugeja into emile base ukhuluma ngento eleleke usafika lapha ake sikhulume umuntu ufuna imali into okuphila nje akafuna esithwala kodwa ukuthi baba ngicela ungenzele just into okuphila nje sebekhathele dokotela abantu ukuthatha igubhu bakhathela abantu ukutshelwa lokubambe kuthiwa hamba olala phezulu kwethuna kuthiwa hamba uthina esho nje umuntu esho amampungu eqeda umuntu engatholi lutho ngenhlanhla angathole eselele phezulu alale phezulu angeke mina ulale phezulu kwethu ungathoni lutho awungeke into siyithola sisababili indoda yakho ngizoyishiya emotweni ngizothi hayi baba ngicela uhlale la baba sigade imoto sithathe ibhakede nomama solala phezulu kwethuna uyena phela la phezulu kwethuna uyena la phezulu kwethuna afika la phezulu kwethuna lale phezulu kwethuna athi ngento engihlaba ukuthi mina bekezela lale phezulu kwethuna manje mana ulala kanjani ulala phela ngeke lale phezulu kwethuna kanjani luthi wena ibhakede lesizokugeza phela manje ubesokugeza ubese kuzogeza bese lebhakede bewe lami lokugeza nje mina kuphela ageza phambi abese uzogeza komuntu wendodeni yakhe hayi uzobona hayi mina indoda yakhe phela ufuna kuphela isonto bengathintani ngithi kade ngilele phezulu kwethuna lele phezulu kwethuna ngeke ulale phezulu kwethuna uthi ungatholi lutho akukwazi thola dokotela umulele phezulu kwani kodwa ke lapha ngikhuluma kanti ukuthi ngikhaliswe ukuthi ungalala phezulu kwethuna ungatholi lutho kuyenzeka dokotela sike sakhuluma ngokuthi kukhona abantu abageja into elele lapha
elela igeje Yabo uma kuyindoda ifuna lapha kwethuna ufuna upaye ngaphandle amathuna umthetho uzongena la athi yeah phela indoda dokotela fanele ayi usozibonela uxabana namasecurity ambulala ngenduku uhambe ifoni uyishiye la kwena emotweni athi afika ibhoku lapha ziyavuka sendiya dokotela ayike singavuki ziyavuka ake ngaya kwenye indawo ziyavuka khehle ziyavuka ngake ngaya ziyavuka ngaya kwenye indawo dokotela phakathi namabe savuka isibhoku angeke singavuka ayisavuka khehle ayisiyavuka uyabona ngangihamba ngemoto ele emhlophe ka Toyota Land Cruiser yeah inhlobo endala ngafika ngo11:45 ngafike ngahlala yabo akho umuntu le mina ngede ngila ngafike ngahlala 11:50 something ngakhipha ibhakede nezinto ngazibeka lapha eduze kwalento engizoyenza ngabuye ngahlala ase ngaphuma ngacisha imoto kahle ngayikhiya ngaya lapha yana theme ngiqala lento engiyenzayo ngathi kungavuka uzuma ethuneni khona into evuka ngabona mina ama stop light le moto ebreak emva kwami ngathi ayikho imoto ehamba le mathuneni hayi ziyavuka lezi zinto khehle ziyavuka siyavuka isibhododela futhi ke kahle uma sizofikelela ekutheni umuntu umsaphezulu kwethuna isifunakala umuntu esecabangile ukuthi ufuna yini awulula phela bebsithula ngoba phela uma kuyindoda sobona nayo indoda kodwa umkakhe ngeke angatholi lutho uzathola umuntu wesifazane awungeke angatholi lutho yakhona ngoba emdala kunami uzamana uright kakhulu ezodela uyahamba nabantu abadala emathuneni yabona nje ngifuna mase ivuka lento azathi kodwa uyazi ngangengane yami ngithi mina iyathola ke manje iyavuka lento athini mayivuka lento athi kodwa uyazi ngangengane yami asho kanu cha phela sivusa lento phela sizoyithatha la amasezoyithatha kodwa athi ngangengane yami kodwa akunqomo athi kodwa amahlomo kodwa ngangengane yami kodwa siyivusa kodwa siyivusa lento kusetshenzwa kuyasetshenzwa lapho hayi ngeke ngavuka kuyasetshenzwa iyavuka amaring amarinto uyaposa kwanza awucacisa ukuthi uyaposa yini ngiyayiposa uyeza ke uzoyithatha mina dokotela ngiyakholelwa kakhulu ukuthi abantu njengoba ngumlaphi wendabuko umuntu akeze kimi sizohlala phansi ngimnikeze kodwa uma ukude ngiyakwazi ukuposela into zakho futhi ifike kuwena imagic walathi ngifuna 15,000 ngemagic wallet dokotela ngifuna ngiphathele isikhwama esibrown ma ungakwazi ukusithenga ingcazelo yaso sithola kimi ngikubona ukutshela ukuthi sithengwa kuze kimi uphathe u15,000 kuphela lento dokotela izokufakela imali ngendlela emangazayo kodwa akabantu usukuthi uyamtshela umuntu athi idlane yenzani angicacisele udokotela uma sikuthwalisa thina ngithwalisa umuntu mina ngo250,000 kusho ukuthi lezi zinto engizishoyo manje azihlangene njengoba zitho 10,000 15 akubona ukuthwala lo kusho ukuthi ke ungangibuza ukuthi idlani yenzani angithandi lonto nanokuthi angixolise kukhona abanye abantu dokotela engeke ngasho ukuthi ngilapha isitho sangezansi mas nama cauliflower ama cauliflower ngwabonile komama khona nomfowethu obazana ngithubela ngathi mina yenziwe lento athi ayirazi ayenziwa lento ayenzayo manje khona ukuthi wayekelana kuyakho ngikhuluma ngayo dokotela nje bangithi ngiphethe imagic wallet manje kade kahle ngiphethwe mina uma ngenza umsebenzi kufika isikhathi lapho bethu amakhehla ngiyivale ngime mase bethu ngiyibuyisele futhi ngiyibuyisela kubantu njengoba enjalo yebo khehla isithwala ungamakhela ukuthi masicela ke sona hayi ngiyasaka dokotela isithwala ma usicela hayi ngiyakukhandela dokotela ubasket lona wawenza umkhulu Nkosi usawenza dokotela umsebenzi waba uNkosi wabuyela kimi wonke ngisho nezigubhu lezi wayebehlabela abantu kuzona sikhona ekhaya uma onje ngikhona nje uma uthi ukhona ekhaya khona washazimuka khona yonke into yababa ubaba uNkosi yabuyela kimi dokotela asibuyele emacaleni umike kanjani angikulaphi angikukhiphe ecaleni dokotela mangabe bawubulela umuntu wa rape cha ngifuna umuntu othi mkhulu ngibathi ngenza ukuthi bese ngibuza kuwena uthini wena athi ayangikwenzaka lo ebese ngiyakhipha double down ngeke ligweba akekho umuntu omnikeza wathatha umuntu wami wagwetsha cha abantu bazofuna ukuthinta bazokuthola kephi number ngiyatholakala dokotela ku 060 4538 esibili 073 564 ukhehla lenyo ungasebenzi ngalo lokho usebenza ngalo ngisebenza kusuka Monday to Saturday baba udokotela baba sizwe ujabule mfana umuhle nje ekhehla nomlongo sibonga kakhulu bantu bakithi siyabonga amen baba